Ya. Namhlanje ngiyaqabula. Ngiyaqabula namhlanje. Mlungu wami, ngiyaxolisa. Kodwa namhlanje kuyaphela ukube insizwa nsini. Ngiyaqaqa namhlanje. Ngigqibela ngomlomo onuka kamnandi, onuka i-horse. Ya, ngifuna uniqabula kahle. Soft. Uzothi nibambele ipula ngezansi, nibambela ngaphezulu. Bambela ngaphezulu, nibambela ngezansi. Easy. Easy like lemon twist like. Kodwa nje ya. Promise me ukuthi sokhisana namhlanje. I promise you. Futhi singamoshi isikhathi asihlale phezu kodaba. Kwenze njani Ramba? Bengakabi ready. Kathi simuthi senzana nje. Yazi ngavele ngazizwa ngisemhlabeni nami ngedwa. Ngazizwa ngiyi-high. Kodwa-ke nawe usungaze ugingqike pho. Yabo manje sengiyazi kumele ngilindeleni uma ngishaya isimoji. Uma singaphinda nje manje ngeke ngisagingqika. Ufuna siphinde? Ya, but ngifuna siphinde endlini. Ufuna ngikuvashele kini? Ya, mina nawe indoors. Ngenzela ukuthi noma ngiwa ngazi ukuthi ngwele embhedeni angiwi kabuhlungu. Okay. Ngisacela ungithembise ukuthi ngeze kwenzekale lutho kuni. Sokhisana kuphela. True God, ngiyakuthembisa sokhisana kuphela. Hayi okay ke. Hayi okay ke. Ngizokubona kusasa ngosuku leValentine. Mfethu ngiyakucela mfethu. Dinga usizo lakho. Why uza kumina ngoba usudinga usizo lwami? He? Nanikuphi nina mina ngidinga usizo lwenu? Wena, uRambo, uTimon. Nanikuphi? Ngesikhathi mina ngibanjwe iplastic gang. Iskeleton mfethu, ngiyaxolisa. But mina ngangingekho. URambo, uTimon yangithatha phambi kwabo iplastic gang. Yena abazange benze lutho ngalokho. Ngakho-ke ngiyasuka eduze kwenu. Ngiyasuka. Uma nifuna usizo, nifune kwenye indawo. Hhayi la kumina uGhost, John Skele, King of Lies. Ukube ngangikhona nje mngani wami. Ngiyakuthembisa angizokulwela. Angizobhekana naye ngqo usipiliyoni. Mhlawumbe waye ungishaya ngopreference. Kodwa nami angiyobe ngizamile. Inkinga yami ukuthi mfethu ngangiyikhiphile. Ngikhiphe no baby girl. Ngiyakucela mngani wami, ngidinga usizo lakho. Okay, ufunani? Kunento engifuna ukukhuluma noTimoni. Le nto ingidla ngaphakathi. Angazi ukuthi ngizomtshela kanjani. Ufuna ukumtshelani vele? Hey mngani wami, sacela ukusondela khona uzongidlalela sonke isitori. Mngani amnandi amakhekhe. Ashaya ngaphakathi. Mngani wami. Unento kumele ngikutshele yona. Khuluma ntwana yami. Bu. Sukuyidodisa. But when udodisa umuzi uthi mu dodisa. Khuluma ntwana yami. Khuluma. Ntwana yami, awuthi ngikufakele. Usinazo ntwana. Hayi ntwana. Uyahleka ntwana. Kade ngabona ukuthi sinazo uyakufuna. Ngabona ngale kade selapha phezulu emgaqweni. Ngavele ngabona ukuthi we sethathekile, uthathekile. Mwana wami. Yaxolisa mwana wami. Hayi suka thathe vele kunendaba. Wangishiyela ukuthi akunamali. Into engihlekisayo ukuthi wayishiyela wena. Nawe futhi awunamali. Ah. Ntwana yami, cela ungithembise ukuthi leya ngane uzoyihetha. Leya ngane leya ayikho right. Cela udlale ngayo. Leya ngane leya iyabheda. Ntwana yami, kumele ugadle kuqala, ugadle kuqala, uyihethe leya ngane leya ya. Mntwana wami sengihethile. Uyena ongithi kuqala. Ha? Ey ntwana yami sinazo udlalile ngami. Uyena ungihlukanise no baby girl. Wathola ukuthi anginamali. Mase wangigabha. Ay, le ngane idlalile ngathi. Ntwana yami ngiyayisola ntwana yami. Ngiyisilima ntwana yami. Ngahluleka ukuthi no. Ay ntwana yami ungasayisola okwenzalile sekwenzalile. But le ngane icishe sixabanisa ntwana. Ey ntwana mina nawe nisixabanisa intombazane. Singobhuti for life. For life ntwana yami. Yazi ntwana yami asambise kuyena usinazo. Somtshela iy'ndaba zakhe ngoba uyitshetha usile yena. Asambe ntwana. Siyomgive. Hayi ntwana yami, umfana akagivani. Kahle kahle siyomdelela. Khona lokho ntwana yami. Futhi yazini adlele amakhekhe la okugcina. Meze sishona kuyena. Siyomgive simtshele indaba zakhe. Ngoba phela udlalile ngathi. Yabo nje fica sixabanisa mina naye ayizwa leyo nto. So adlele amakhekhe la okugcina. Sifike kuyena ngazi sesiphelile. Izwa leyo nto. Eh. Hey. Awufuni ukuya lento yakho umgive. Okay. Sambeni-ke. Luis Costa. Kome Valentine kusasa. Wathi ngizama umshayi. Sawubona mshayi. Wele. Yes! Yes, Naz. Leli politika leli. Wena ucabanga ukuthi uzosiqhatha, Funa usiqhatha. Awuthi ngikutshele ke. Ulalele uvule lezi ndlebe unazo. Yezwa. Mina noTimon. Sefana usobhuti, sobhuti for life. Sile. Yes, xatshanisa iyelo ubhule ngasile. Osile. Wena ucabanga ukuthi uyadlala. Wena uqoma mina. Uphinde uqoma umngani wami. Wislima. Wena awuyiboni uyilento ephezulu. AKK. Kanti cha. Wena uyilento lesala kuyithole kuphela. Mawuqeda ukusula umdidi. Didi. Awukahle. Basically, you are shit. Yeah. You are shit sinazo. Wena awuyiboni uyinento enhle. Okay. Vele muhle. Yeah, muhle. Yeah. Kodwa you are shit. Wena ngihlukanise no-baby girl ngisamthanda. Uchiva lokhu uyangihetha. Hey. Sticks. Musubalisa. Sizodelela la. Ngiyaxolisa ntwana yami. Kodwa you are shit. Uyangizwa ntwana yami? Uyini umuntu? You are shit. Ah. Seniqedile? Yabo wena uqhubeke ukuthanda abafana abanemali. Abafana bazodlala ngawe. Kubukeka sengathi yimina odlala ingane. Ma broke boys. Anazi ukuthi abafana ba broke abadeserve uthando. Sinazo. Uthando hlanganaphi nemali? Sticks ntwana yami. Delela. Iyakhuluma into ey'ningi. Ah okay. Sinazo. Namhlanje ebusuku masulele athi ungaphupha kabi. Uphuphe ngezimzim lihubha ngocelemba. Nangisanganela nini? Bye-bye ma broke boys. Ey ntwana, lengane indlela eyinhle ngayo ayideleleki ntwana. Yazi ntwana, kungcono kuthiwa imnyama ntwana, yimbi. Angabe sengiyitshelile ntwana, eyi ngayitshela ntwana ngaze eyi ntwana ngazi ngizokuthini ntwana. Kodwa Sticks kuzomele sithole indlela yokuyihetha. Ngeke kugcine yona. Ya ntwana. Ya, ngeke kugcine yona. Yazi ntwana, sambe ntwana. Asambe. Sambe ntwana. Hayi, ntwana. Awusondela amabhebeza singene endlini. Hayi okay ke, wozothatha ipresent yakho. Ma. Wow. Ngithengele i-iPhone. Hayi ungayivuli manje, uzoyivula emasokini. Okwamanje singene endlini. Hayi ngeke, ngifuna ukuyivula manje. Ngibona iPhone. Chocolate my darling. Dairy milk. Top deck. I-deliver u-iPhone for wena. Sithandwa sami. Yazini, asingene endlini uthi enjoy Valentine yakho. Hayi okay Ram. Ngiyabonga ngepresent. Kodwa besacela singangeni endlini, cela siye epaki ongcono. Hawu epaki. Epaki kuzophithizela namhlanje. Ngcono la endlini. Kuzobe mina nawe nje kuphela. Hayi ngeke Rambo. Ngifuna ukuyifaka enkingeni. Singaze kwenze izinto ey'ngekho right. Ntwana, njala la. Buka sengathi uPretty asafuni ungena endlini. Cha Ram, ngiyaxolisa. Ngeke ngikwazi ukungena endlini. Nomise okade sifundise ngokuthi sigwema kanjani ukungenzi imikhuba nabafana. Nxayitsek man, indaba lo misweli o. Rambo, ngiyacela please, cela sebhange. Hayi ngeke mina bese ngiplanile ukuthi siza la endlini. Kanti wena ufuna ukwenzani? Ufuna ukwenza imikhuba? Eh no. Sesibadala manje. Hayi bo, ngikho mdala mina ngina 15. Hayi bo, abantu abana 15 badala kabi kulesi sikhathi. Benza yonke into nje. Oh. And ku wrong lokho. Ramba kumele sijahe ukwenza izinto zabantu abadala sisebancane. Okay, Brit, sacela ukubuza. Umakho unangaki? Uneminyaka engaka umakho? Hlala naphi manje nyama? Phendula hawu. Hayi okay, una 29 uzothi 30 this year. Ya, angithi yabona-ke uma kwakuthele no 14 15 kanje. Akusho ukuthi nawe ungayenza le nto. No Rambo, i-teenage pregnancy i-wrong. Angifuni ukwenza into engizoyisula ngayo ekugcineni. I-teenage pregnancy ayifikanga nathi. Nabazali bethu nabo bakhulelwe besangama-teenage. So nathi singayenza le nto. No ngeke sikwazi. Yazi eqinisweni zonke iy'ngane ey'khulele ezino-14 15 kanje ziyayisola. Zenza amaphutha. Uqonda ukuthi wena uyiphutha? Ufuna ukuyibeka kanjalo yes. Nginesho nje uma kuthiwa ngithole ingaplanile. And mina ngayithembisa ukuthi leyo nto ngeke ize yenzeke kumina. But mina bese ngithembile nje. Kusobala ukuthi besicabanga into engafani. And unqaba kwami ukungena endlini kungisizile. Ngoba kusho ukuthi ubuzongijikela uma sesingaphakathi. Ayilofana bayamncisha ligqumalayo. Bayamncisha lofana. Lofana bayamncisha ligqumalayo. Hayi lofana. Cela ukugoduka manje Rambo. Okay, hamba. Okumele ukwazi ukuthi bese ngikuthanda ngokweqiniso. And bese yazini never mind. Hayi lofana. Bayamncisha ligqumalayo. Lofana. Lofana bayamncisha ligqumalayo. Bayamncisha lofana. Lofana bayamncisha ligqumalayo. Come on, Amile. How? Okay, uthi kanje. Ba, ba, and then asabe, and then uthi and then mase uthi kanje, ba, better kick, and then better kick again, and then you be like, see? And then yabona, uthi kanje, ba, and then slide, and then get me? Yeah, so that Yo, hayi, azami. Nazo-ke, wozayo. 2 1 asa. Eh, Ushubile ukuthi Ngeke mngani. Ngcono sipractice imatha wena le yathi umlandana. Ay okay ke woza. 3 2 1 Somlanda khona eh khona ah khona ah finance khona Somlanda khona ah khona eh ah finance na i ayibo Nana. Thank you for le advice leya. Sengi-right manje. Akunankinga. Ngiyajabula ukuthi wasizakala. Just that umngane wakho lo angimfuni. Kuhle-ke uma ungangifuni ngoba vele nami ngikufuni. Phela futhi anginqeni singayiqeda khona manje. Vele nami ngikunqeni. Asiqede khona manje. Ayi no guys, anikwazi ukulwa phambi kwami. Amile mfethu ngiyithulele, yena uyangisukela. Ungena nomqabulo omkhulu emhlabeni. Uhamba uqabula nje. Oh gosh, namanje sekuleta skeleton. Hayi, awukhule please. Ngizokhula uma ngiqeda ukusaza isiphungo sakhe esikhulu ngempama. Hayi ke awuzame inkwayibomvana. Mina ngizokushaya ube bomvu manje. Nana, Nana, please, Nana, Nana, eh, eh, Nana, Nana, eh, please. Nana, Nana. Please. Guys, cazama ukuthi siyilungise le nto le. Mina ngithanda nobabili. Ngeke ngikwazi ukuniyekela nini. Ayikho enye indlela. Siyobe silo sizisikhathale. No problem. Ayidelisani. No, guys, no. Hawu but ngitshela njani ngokudansa? Hayi nangalapha ngimnqini. Hey, le ntombazane inkosi yami. Yazi ngithatha kancane. Okay, dance challenge. As long as nizoxolelana guys mase niqedile. Amele ambe edlala ingoma mfethu. Ngivele ngaziqinisa. Awusoke niphazamisa umcimbi wenu guys, but sonibamba inkunzi. Hayi bo loya, sekulana nanga zokushaya ngempapa. Lady, Enza lokho athi ukwenza. Impela sinibamba inkunzi. Wena, etha la ifoni. Hayi sengisigebengu manje mina nana. Sorry kuba bad, but letha la lo madekakho. Usiyek man, seyiletha ifoni. Khumula. Ngafuse kukhumula wena. Yabona izibuko zakho azingibukisi kahle. Mina thathe lento yakho. Kumele ngitshele wonke umuntu elantuzo ukuthi thina siphethe manje. So ya next week zomele ngikhokhe u-5 rand ufuna singakubambi inkunzi. And I hope anicasukile-ke njalo bafethu. Bye bye. Angeke mina ngiyesaba ukuba la. Umngconywana uzongishaya. Hhayi khululeka, abafana bami bagadile, meqhamuka uzohamba. Manje phela buka, abafana bami basafuna ukudlala umasigcozi namantombazane. Manje inkinga umncanyana. Manje singalungisa kanjani le nkinga? Ukatali uzoshaya uma sidlala nani. Hhayi khululeka ngeke azi, kuzoba imfihlo yethu. Vele amantombazane asafuna ukudlala nesicozi nabafana. Inkinga umngcanyana. Yingakho-ke kumele ngingazi loyo. Umngcanyana unomona ngoba singafuni ukudlala naye. Vele unomona nje. Lokhu izenza ibhuza la kuthina ngibona kusimsaba. Mina ngobona ngoba ngiyagoloza. Kodwa ngoba uyamsaba? Vele ngiyamsaba. Hawu. But buka, ungase nikhulume namantombazane eceleni nimfihlele umngcanyana. Ngeke ibe khona inkinga. What if you found out? Yeah, found out. Sodlalela endaweni ecashile. Ish. Kuku. Namngcanyana casha. Funa aya. Angikaze nimbone. Wena wena uyangicika wena. Uzenza ibhoza wena. Awulidelanga iqupha lami? Awuzami futhi khona uzobona. Wangizuma ngaleli langa. Angini nabafana abancane njengawe mina. Mina ney'nsizwa zangempela. Wena uzoshaya clean. Hayi suka, a piece of rabbit. Unogwaja lo. Lo piece of nogwaja. Rabbit, rabbit, rabbit. Kwenzakalani la? Lo mfana uyasidelela Fatima. Yini ndaba udelela abanye wena mfana? Wena ungangeni nje wena. Mumbe ngathi nganya black. Ngathi uzothi ye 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 ye. Ye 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 ye. Kwenzakalani la? Niyalwa? Nina namantombazane? Nangazi ubani mina? Kusakhe, ngasishaya ikhanda edodeni. Kungani mina namantombazane? Nxa ukahle wena. Wendoda, angazi ngubani mina. Lala la wena, ungafuni ukuchama amajidami. Ayazani, so ungaphaphelani. Asambeni majida.